Ninjani bafethu, ninjani bafethu, Nyambose. Dumi, morning. Ngiyaphila bafethu. Ngiyaphila. Awu, mokumnandi kwakho, mokumnandi. Mazingelwayo. Oh, requested. So anginakile phela. Angithi ngibheke nje ama-comment la. Siyabonga bafethu ukwenzile. Awusambe kahle. Oh, ku-YouTube. Oh, mina ubheke ku-YouTube mncane. Ubuvukile ku-YouTube. Hayi, bafethu angifuni ukungasho. Umvelase mfethu simncwabe njenge-celebrate enkulu kabi. Hayi simncwabe njengenye nje celebrate enkulu. Umvelase hayi mina ngisamvuma noma sehambile emhlabeni hayi abe inkonzo kodwa uNkulunkulu wami embuzo wesikhova sawubona kunjani Miss K ulale njani hey bafethi ngikhathele yo ngikazi ngaziphathala kanje khathele mina mfethu khathele mina nje straight phela mina ngene yazi la endlini ngabo 3 Bensenzani nize ningene ngo3 oh khona lo mama ade sihamba nayo lo mama lo mkhulu sihambe sombeka straight kwakhe lokho esijikisa ethi hayi ngiyangapha uhlalaphi Soweto hawu ePimville wesikhova uyabuza lapha unto ukuthi afaka abantu yini or angabafaka umazingelwayo because awu accept umuntu makabafaka bafake sawubona wedumi kodwa uNkulunkulu wami inhliziyo yami yaze yabhlunga abantu abaningi bahambe singasababonanga abanye mina njengami nje abanye ngibabonanga because bengibhizi kodwa siyabonga hayibo siyabonga ama-tiktokers ayabe waphumile ama-tiktokers nganiza kwethu hayi si-represent hayi umvelase ungcwabekile siyabonga kakhulu sibonga imithandazo yenu sibonga yena yonke into sibonga ukuthi nabanye abantu babuyele kahle emakhaya hope ukuthi bahambe kahle siyabonga guys siyabonga hayi mokumnandi yabona u-enjoy umncwabo hayi mengiqala ke le bekukuhle sambe kahle mokukuhle khova kodwa bengihlupha hayi bo ukuhlupha ngani ngiyadlala mngana siyabonga guys siyabonga kakhulu sibonga imithandazo yenu sibonga nje ukuhamba kahle sibonga yonke into iminikelo wenu bantu baka TikTok babongile kakhulu la sibuya khona yeah uthando lonke bafethu sikwenze nabanye Khove simhlophe qwa esingenaphunga hawu ngasho ngadela madunyawo zengane ziyadela ngoba ziyayigcoba into kaningi uyaphila mfowethu ngiyakwazi lokho ngiyadlalela wena lona ngiyadlalela aha ngiyaphila uthethe nje namanje wesiyabonga umkhathalo sikhona bafowethu siyakhona no bafowethu umuntu ake adlulise vume akadlulisa ukubonga umuntu bafowethu noma kunjena kinina nje nigcine niphumelelile ukuyofihla iqhawe siyabonga amadoda uNkulunkulu aniqinise sibonga nje ukuyinikela kwenu noma isimo sinje umuntu kube khona lapha ya ngenhliziyo besilokhu sinilandela nje la ku TikTok sibuka
ngishawa nayi network ke la benikhona khona izolo bafethu hayi angifuni ukuqamba amanga bengenayo besicinga kwenye indawo sisuke siyocinga kwenye indawo yabo nje usuku lwami lwayizolo ngihlala efonini sukela ekseni kwaze kwaba sesiphetheni silokhu sinani bafethu nikwenzile ningagcini ngokusikhova ningagcini kusiqiniseko nakwabanye bafethu nilule ingalo nikhombisa uthando kakhulu siyabonga nje bafethu kuyakhomba ukuthi lento yamajongo ayingoba usuku umuntu umazi uhlala naye noma waze ekhaya kubo kodwa ke ukuhlangana nje ku TikTok nibe umndeni owodwa kuyanenza egcineni impumelelo ibe yinhle njengale ekasiqiniseko siyafisa ukuthi usiqiniseke sengathi umoya wakhe ungaphumula ngokuthula umfo kaMvelase abe yidlozi elihle einganeni nasemndenini nakubo bonke abantu abesongelene kuyena abe yidlozi siyabonga nje kakhulu bafethu enikwenzile yeah siyabonga le trend le thina isidlulile siyenzanga le trend ukusifihla ubuso ngoba mesibhizi nje impela asithembe ukuthi sisazonifica nje sisazoyifica le trend ufuna ukulala mina ngifunda ku-TV njani na? Siyaphila wenjabulo siyaphila xolo Siyaphila bafethu. Bona sanibona Maret. Maret Nation Skova nabanye hayi Yaphila Maret Nation. Impression kodwa besikhona ku live cha sibonile kubuhle umsebenzi sibonga nje support. yeah Hey. Kuyophela inhlamba Kuyophela inhlamba. hayi siyabonga guys siyabonga uthando nje hayi uthando lunye bafethu hayi yenziwe iqiniso bowumuhle umsebenzi wakhe nabantu nje endaweni imlomo yabo ayivaleki nabe bengakhona ayifihlekile ngani zakuthi ayifihlekile hayi angifuni ukungasho man laphana mesingabe celebrate ngendlela okudecorate ngakhona kuhle sihleli kuma VIP mengazi kanti nasemngcwabeni kuphela ama VIP nama VIP hey mengazi mazidoda bento ekanje emukumnandi angali bafethu mesiye emngcwabeni kodwa si enjoyile laphana mekumnandi nje kakhulu kabi naye ngisho lapho uMvelase khona uswela nje amagama okubonga bafethu nilenzile iqiniso ngama-Red Nation naye umphelezela umfoka Mvelase nisuka naye from ekuqaleni kwaze kufika ekugcineni abafethu siyabonga sibonge nje nomaphakathi wayo bafethu umsebenzi awenzile lwasisi usebenzile nje kakhulu nomndeni owakasiqiniseko azizolo bungasakhali ubu-enjoya nje ujabulile ngendlela mokwenzeka ngakhona ngicela ngiyabonga hey wenze kahle wayisusa le comment thina abanye asinalo icele Nkosi yami omunye uzosibuza ngengoma evuso ubana sizwa ngengoma bekucula ingoma nje hayi khumbe bomvu mfethu hayi sambe kahle senze kahle umsebenzi umphakathi wamaphumulo usithandile bafethu hayi mokumnandi Sanibonani. ibaningi sawubona mntu ngigcwele lapha Bafethu siyabonga. Ngicela nje ukusika ejikayo ingane zakwethu ngiphuthuma etohoyini.
Yeah. Bafethu ngithi ake ngibonge nje kakhulukazi kuwe Sikhova uqhamuke ne-idea ukuthi nihlangane nenze lento eniyenzile bafethu ukufa kakubonga kodwa-ke kuye ukuthi uma kufika iy'khathi ey'nzima abangani baqhele Yeah. kodwa-ke nina sibonile sile ekudeni ukuthi ningabangani beqiniso so siyabonga kakhulu bafethu ubuntu yilobo bese-ke ngithi-ke bengane zakwethu kumasikandi thina kade sabakhona Yeah. manje umasikandi usukhona manje ukuthi umuntu fanele abulawa sikwazi ngithi-ke kini-ke insizwe nisele qaphelani bafowethu ngoba niyabona ukuthi itshe ligaya ngomunye umhlathi bafowethu qaphelani impilo yenu lokho nje sikusho Hayi. So wenza njalo mfowethu. Sawabonga amazwi. Mina nje ngibonga nje ukuthi mengingazanti ukuthi sithandana kanjena ukuthi ngigcine sibambisene siwumndeni. Labantu ade ngihamba nabo bafowethu ngiqala nje kubabona kodwa nje enjoyile ngathi kade ngibazi odadewethu osisi bami ke labade ngihamba nabo nobhuti bami. Hey, yinhle into esiyenzile. Yinhle into esiyenzile bafowethu. Angifuni Sikhova yebo mfowethu. sanibonani nonke. Nje yebo Macengwa. Ngibone. Umuntu akadlulise ukubonga kakhulu Sikhova mhlambe ubudoda thina esikhulu samakhehla ke kuthiwe yibo bona lobo noma mhlambe ukuthi umuntu indoda umbone emene nje eyiswe bed ukuthi hayi uyakwazi ukuma entweni yakhe anithina zaphethe nje bafowethu asibonge kakhulu kosisi bama-Red Nation isibindi sabo sibonge kunina Sikhova futhi naze nalenze iqiniso umuntu nje akadle bese ubonga kakhulu kunibonga kakhulu Sikhova ngoba futhi ukuthi niye niyofika bekuyisona isifiso sami no kwakhomba ukuthi ngiyaliphatha mhlawumbe umuntu akadle bese ukubonga bafowethu iqiniso leni ukuthi umuntu mangabe shuthi ephila nani mhlawumbe kuyamfikela ukuthi mhlawumbe umuntu aniphila nani niphila naye ngokweqiniso aniphili ngaye ngokuthi nje hayi ngoba nangu Macengwane nje mhlawumbe usenzelana mhlawumbe makuvote sifake lo 2000 kube ukuthi mase kuphelele umuntu nomuntu azibone nje umuntu akade bese ukubonga kakhulu bafowethu nje sibonga asiphezi bese mhlawumbe futhi ngibe namazwi alabo bhuti noma obaba abakhona ke mhlawumbe la ku TikTok abadala ukuthi bafowethu ngikholwa ukuthi Sikhova mhlawumbe enikwenzile noma enikubonisile kubantu nikhombise iqiniso ngaphandle ukuthi lokho ngigudla abani nenzani ngiyafisa abantu abadala bala bayeke lokubagudla abantu mhlawumbe noma abanye bejabula ngokufa komunye umuntu ngoba ngempela lento ebivelile noma kubani yomvelela mina Sikhova noma namhlanje ungenzani mfowethu kimi kodwa ngeke ngithi nje mina hayi uma ngabe umuntu kuthiwa akasekho bafowethu noma ngathiwa angazi ukuyisisa kanjani nje labo bantu nje bafowethu anikhule kuyakhula empilweni ngiyabonga nje ithuba Macengwa. Ngibonga Macengwane. Yeah. Amadoda i2K lama-Red Nation unjani kabona? Bonile izolo. Besiyazi ke lapha Sikhova hayi kodwa ke ngizoke ngikubuze Niyaphila lokho. yebo sir Buza Macengwane. Mina ungcono Sikhova wena ushuthe nethombe yazi mina nginasithombe ngisho esisodwa. Ibu. Lana ngishuthanga lana ngishuthwe ngaba ngiyancenga mfowethu ngiyancenga. Ubukho Angazi yimi ngishawa i-network noma Ngicabanga ukuthi ngiyakuzwa mina vumezi ngishuthwe yini mina akaze ngikhiphe ifoni yami ngishuthe. awazange Lesithobe ngisithatha ko Facebook nako WhatsApp. So akaze nje ngize mina sengingaphi kuma-Red Nation ngifulowani ngapha
follow le account le Red Nation. Ngiyaphila. Isolo ngeke ngathi pizza. Ngazi ukuthi ngiyazwakala yini. Ya uyazwakala, uyazwakala. Ya uyazwakala mabheki. Bese. Indle bafethu into engiyenzile. Futhi ngiqhubeke. Ubani umabhebo nophunyuka. Cha, kodwa nginophunguka. Mina-ke angizukhuluma uyangizwa isipho. Ya ngakuzwa. Ngiyambo sengicela uvale imic. Ya ngiyakuzwa mabheki. Mina-ke ngizocela ukuthi ngibhekise kuyona mfowethu. Angizukhuluma mina njengomlandeli, njengomuntu oyiqhawe, ngizokhuluma nawe njengomfowethu. Yes. Njengomama, njengo-auntie. Ngiyacela mfowethu. Ngicela ngiyibheke njengamanje thina silandela nina abantu sube sinithanda ngaleso sikhathi. Yabona mfethu uma umuntu wesifazane elandela lonto usuke uyilandela. Uyayilandela ube ungayazi ngoba uthanda lonto umsupporta kulonto leyo. Engishoyo kwesikhova mfethu ngiyanicela bobani. Sikhona thina bosisi benu, bo-ani benu, boma benu siyanithanda, singikhonzile. Zonke lezi zinto enizimbayo zisathina ubuhlungu. Noma yisiphi isinqumo enizosithatha namhlanje after kwenzeke lento enzekile kumvelasa. Ngicela thina njengabazali, njengosisi benu, bo-ani benu nisicabangele. Makuthi nenza iPCN yenzeni kube kuukuthi nathi esingazi lutho ngomaskandi esizithandela abafowethu, esizithandela ama-boyfriend wethu, esizithandela abazala bethu. Niyasicabangela. Lento ayiphuli nina kuphela umoya. Thina asazi ngokuthi yini Red Nation, yini Blue Nation, yini Pink Nation, yini Purple Nation. Sizazela obhuku bethu kuphela. Makwenzeka yonke lento ayenzekeli nina kuphela. Hlukumeza nathi esingazi lutho ngomculo. Esiyibonela obhuku bethu bejabulile nasibasiqhubeke sibasupport ngoba kuyinto ebajabulisayo. Kodwa makuukuthi lento iyanibulalisa bafethu, ngicela isinqumo enizosithatha njenganamhlanje. Okay, sesidlulile ke manje kwenzekile kusiqiniseko. Isinqumo enizosithatha kube yisinqumo esizovikela nathi thina singazi nation ya blue ya pink ya esinithanda njengabafowenu. Esinithanda njengama-boyfriend wethu, njengobhuti bethu, njengomalume bethu. Ngiyangicela bafowethu. Akumnandi. Yabona lokho kwenzekile. Nihambile manje. Useliyintente nezitulo. Umuntu uzohlala phansi manje, ingqondo izobuya. Mfethu kubuhlungu kuthina. Mina ningayibona ngathi nje lento incane ayenzeki yenzekile. Uyibone ngalendlela uyibona ngayo. Simele thina singabazali. Simele thina singabosisi. Silimele thina singazi lutho ngama-nation esizithandela abafowethu nobhuti bethu nabazala bethu. Mina angikhulumi njenge-nation, angikhulumi iqhawe lami mina bengusiqiniseko. Because bekungumfowethu, isiqiniseko bengimfonela ngisho ngo-12 ebusuku ngithi bhuti ngithini. Nginenkinga so ngenze njani. Mina elaqhawe bengusiqiniseko, angazi lutho mina into zamaqhawe. Njengamanje angazi nokuthi kwenzakalani. Ubhuti bethu siyangicela njengosisi bengicela nisizwe-ke njengamanje siyangicela njengey'ngane zenu. Siyanicela nje kumakoti benu bakusasa. Isinqumo nesinqumo enisithathayo cabangelani thina, ngiyabonga. Siyabonga. Mabheki kunzima, sithi kunzima. Kuyazwa sithemba ukuthi kuzozwakala guys, kunzima kubuhlungu. Hayi kunzima kakhulu. Kunzima kakhulu bafowethu kodwa Angifuni ukunitshela manga singabonga. kodwa bafowethu Sambe kahle asali, siyabonga ukuthi sihambile saze sabuya. uNkulunkulu esithwele kunjalo, kubuhlungu kunjalo, kodwa sikwazile ukuthi simngcwabe umvelakazi. Ekhulunywa uMabheki iyiqiniso kwamempela because yimoshaya network noma thina abanye asiyazi indaba zama-Red Nation nabo-Blue Nation. Asikwazi ngisho ukubahlukanisa besithanda
umvelase njengobhuti because sihlangane naye ku-social media. Sabona ubhuti kuye, sine-side esilaziyo, lezi ezinye izinto azizazi. Abantu basekhaya asehliseni isibhamu, kubuhlungu ngane zakwethu. Yabona nje into yesibhamu ibuhlungu. Uhanjelwe yingane ungalindele ukuthi izohamba emhlabeni. La mama la ubuzwile ubuhlungu, ubuthwele ubuhlungu la ekhona. Yeah. Mabonesh. Kunjalo BSK, kodwa-ke bafowethu sekufuna manje sikhulule iy'nhliziyo simyeke ahambe kahle. Baye besho njalo abantu abadala ukuthi uma sekwenzekile bafowethu funa kodwa sidedele iy'nhliziyo ubuhlungu. Ngiyabonga moderator, Sokuhamba ngiyabonga. avuleleke indlela yabo nala yakhona sikhulule izindliziyo bafowethu sekwenzakele ngesakushintsha kudala umdala noma kwenziwa umuntu uNkulunkulu yena uyodila naye bafowethu. Ngiyafisa siyikhulule impela iy'nhliziyo maye simyeke ahambe umfowethu awela uphumula. Yilokho engikugcinayo. Bese sikhova. Yeah. Ngiyafisa mfowethu ube wayiphatha kahle le nkulumo futhi ngiyafisa namanje uqhubeke. Mina ngizobakhetha ko live mhlawumbe ngizongena kuwo wakho ngiphinde ngibheka abanye. Uyiphathe nje ngohlelo vele uqhubeke nawo ukuthi umuntu vele nomoderator bakho bafika la ngama-understand. Kubalulekile futhi ukuze kuzokwanda iphisi ukuthi mhlambe idlale nje nodwa nizenze lokho enizenzela khona ixoxe noma mina ngingasekho full time kakhulu-ke la ku-social media ngenxa yebhizi. Ibhizi kakhulu kodwa nje bafowethu ngiyafisa ukuthi kungabi kusikhova mhlawumbe sengithola ulive ubusuqophisana nobani kusathinteka igama likamfoka Mvelase. Bafowethu angikufisi lokho ngoba ngaze ngilibone namanje. Ngiyafisa umuntu nje ofika naleyo nto leyo kube ukuthi ngiyamkhipha ku-live. Angifisi kube khona i-debate ezothinta igama likaMvelase noma ngabe uze ngobuhle noma ngabe uze ngobubi. Cha, siyambonga ukuthi ngizothinta igama lakhe. Yeah. Hayi siyabonga bafethu. Uyaphila Mabonesh? Sanibonani. Hayi baby. Ngiyaphila. Ngiyaphila kakhulu. Ngithanda ukunibonga guys nini beniphumelele. Ukufihla ubhuti isiqiniseko. Ngithi nje inkosi imbusise nonke. Sikhova inkulumo yakho. Uyikhuluma izolo. Ayish. Siyabonga kubo bonke abakhulumile. Siyabonga kubo bonke abadonate abenze yonke into ngosiqiniseko. Siyabonga. Bese ngithi kulokhu kumanage nabantu bami. Mina nje into engibona izoba lula ibe nepeace. Siblocka yonke into ethi donation. Uma siku live sazi ukuthi sikhuluma ngeqhawe lethu kuphela. Akukho lapho sofaka khona elinye igama lomunye umuntu. Noma ngabe kuthiwa khona ongenayo uthi ufuna ukufaka kuleyo topic siyamkhipha siyamblock siqhubeka nesikwenzayo. Masiphusha iqhawe sidlala siyastreama senza yonke into sihlukane kubantu. Lokho nje mina engingakusho ngoba umoya bafethu wethu uphukile kakhulu. Mina bengiqala ukukhalela umuntu engimazi la social media. Usiqiniseko bengazi ukuthi kushone ubhuti wami egcikini ngendlela engilimale nje ngayo. Kwasho khona ukuthi angikhona ukufika khona emngcwabeni ngezimo zomsebenzi. But bafethu ake sihlukane nokukhuluma indaba ezingasedingi. Yabonga. Ngiyakuzwa Mabonesh. Sikhova ngicela ukuchazela laphana uZban 129. Uma ngithi mina bafowethu mhlambe igama likamnewethu labo life abavulayo kungakhulunywa ngayo ngoba yebo iliqhawe kuzokhulunywa ukuthi uSikhova uyivulile mhlambe idebate kukhulunywa kahle bese kuba khona bafowethu abazofike bexambukele befaka unyawo lwedada bese lento futhi iyakude lokukhulunywa njalo ngomfowethu. Yebo eqhaweni iqhawe lohle lingcono kodwa kunabantu embaziyo bofe befaka unyawo lwedada. Angeke ngilikhiphe igama lomuntu kodwa ngoba ngisho nje uyakubona futhi sekwenzeka lokho. Sithi woza Sikhova uzofaka zokuthile, woza Mabonesh uzofaka zokuthile. Kuthiwa hayi ubani wayekhona kwenziwe okuthile. Yileyo nto leyo mina engingayifisa phela.
Uphunyuka usekhona lapho ku2K. Ya ngikhona bafowethu hayi sethi ngasiyabonga umsebenzi wenzile. Wephunyuka mntanami wahamba ngingakubona inhliziyo yami ibuhlungu kanjani. Ngisheshe ngahamba. Ngikugcina useselapha phezulu bengibhizi hawu mangibuya hawu umuntu uhambile. Bafowethu siyawubonga umsebenzi wakho Phunyuka usebenza kakhulu. Ngikubonile unengqondo yomuntu omdala hayi ukhulile. Niyafana nje nosiqiniseko. Nezingane impela kodwa nje ingqondo zikhona. Ngibonga nje ukuthi amahloni ahamba mawugibele stage ukhuluma nehlwele ukhuluma nabantu abaningi ukhuluma nabahlonishwa. Kodwa ke bafowethu seliyahlekisa kodwa Skova. Yebo mfowethu. Ngibonga nje iqiniso lakho mfana kithi kumalume wakho neqiniso wafika nasekugcineni waba umshana kuyena wamenzela nalento ummenzele yona into bengayisho vele ethi hayi vele mengifisa ukuthi kube kanje lento ebeyitshela ukuthi uyiyo vele osiqiniseko uyiyo bafana. Ngizibonele mina izolo uyi-celebrate la muntu uncwatshwe ngenye azi bafowethu uncwatshwa benikhona nizozibonela hayi into eniyibona nje kuma-social media incane nibona ama-piece into kade lapha hayi azi uzufise wena ngathi ngabe uhambile emhlabeni ngabe wangancwatshwa kanje noma mina ngizoncwatshwa kanje hayi mengiqala mina imingcwabo vele ngiyayihamba ngifuna uqama mama kodwa nje hayi le nama-VIP nama-VVIP hey ngokumnandi angifuni ukuthi nje ngijabulele nje ukuthi nje ama-Red Nation bekhona bamsupportile nomphakathi wakamaphumulo umndeni wakasiqiniseko bafowethu uthi ngibonge ngidlulisa umlayezo ngibonge kuma-Red Nation babonga ukuthi ingane yabo asilahlanga babonga ama-Red Nation bathi ninothando lweqiniso nama-TikTokers nanoke ama-TikTokers Kacala ukungena. yebo Ngiyana futhi ngiyana gcina mama. Ake sibingele umuntu bafowethu ongaphakathi la endlini. Bafowethu cha. Mina ngizobonga kakhulu wenzile kanza kwethu. Nami ngikho ke kulento zama nation nani kodwa bafowethu cha. Esibonile nikwenza nisupport umndeni bafowethu. Nanoma ngabe ubani ufaka isandla noma imali noma ngabe ufake isiphi isandla sifakile bafowethu uNkulunkulu anandisele bese bafowethu la lento ngempela sebengenile abafowethu abangenile bangena odadewethu bayibeka indaba ukuthi lento iwubuhlungu kangakanani mawubheka lento ifuna ukuzenza sapolitiki manje uzofela ukuthi wena ukuliphi iqembu awukho kuliphi iqembu ngoba la kusaliphi iqembu bafowethu leyo nto ayiphele emculweni ukuze umculo ukwazi ukuthi ujabulise abantu lento asingayithathi personal asingayithathi ngokuthi uma wena usupport iPirates mina ngisupport iChiefs noma mina mangisupport iChiefs wena mawusupport iPirates mayidliwe iPirates sekufuna mina ngilwe sekufuna kufa abantu ngoba nakho iqembu lami ngalelo langa lenzanga kahle bafowethu asike sibuyisene ubuntu ake bafowethu sazaneni ukuthi sizingane ndawonye sizinje ezigothana amanxeba asiyekeni lento yokubulalana ngoba bafowethu awubheke emuva makufe mina uthini ngeingane zami uthini ngabantu abadipendele kumina uma ekhaya kuyimina obhekiwe uthini ngekhaya uyabona ukuthi ubulale mina kodwa bangaka abantu abafile bengafile ngokufa kwami bafowethu ezinye izinto ake sibhekene ngehlo lokuba umuntu hayi lobulwane
Ngiyabonga bafowethu bokudlulisa lawo mazwi. Kubonga thina. Manzuza. Ngiyabonga kakhulu bhuti. Okay. Manzuza. Ukhona nomfelantsheni. Sanibonani. Yebo kunjani khulu? Siyaphila bafethu. Manzuza. Sibonge gcina mfethu siyakuzwa kakhulu mahla amagama akho. Mhlongo. Yebo. Ngicela ukubonga bhuti. Baningi engibabonile but ngoba wena ngiyakubona la ukhona. Ngicela ukubonga bhuti ukuba ubuqhawe nje bakho mfethu nokuma sokuqaleni nje iqala indaba kaSiqiniseko iqhubeka wazoyiphetha izolo. Siyabonga kakhulu mfethu. Ungakwenzi kuSiqiniseko kuphela. Ukwenze nakwabanye nangakini mhlambe abanye singabazi ukwenze nje. Kubalekile kakhulu kuthiwa igama lakho ubuntu igama nje lilula lakho ubuntu. Bese sibonga kuma Red Nation kumela nje iqiniso bafowethu. Ngisho kuthiwa lapho kukhona la kuyiwa khona kuyafiwa noma kufiwa but ukumela into yakho imela iqiniso yilokho bafowethu besifisa sokuphumelela kodwa ngenxa yemisebenzi sisebenzayo ibuye isiphazamise ezintweni but umncwabo kaSiqiniseko uyilento abeyitshela ukuthi uyiyo uvele izolo ukuthi uyiyona and ngiyamangaza ukuthi umfana besemncane kangaka but indlela bekhuluma ngayo ngathi umuntu ono 40 something so ukuhlakano benakho yabo nje lokho akuhlakani kuhle kakhulu bafowethu aphumule umfowethu aphumule akunankinga aphumule bese bafowethu ke singakhohlwa ukuphusha umculo kaMaskandi kuleli izingo yilona through thina balandeli bakaMaskandi sonke singawukhohlwa umculo singakhohlwa nabasavela nabanye abaseza but uxhaseni lwenzile bafowethu lube likhulu kakhulu angazi ngenza njani mhlawumbe umulandeli engasalimalanga njengosiqiniseko but makuthiwa nje kushona nangumhlongo nje uyedlula mhlawumbe udlula ngendlela yakhe lolu uthande sinalo labalandeli silwenze nathi siba ama VIP bafowethu ibe yinhle lento leyo ibe yinhle yabo ngisho kuthiwa ngishonele nje bafowethu akekho umuntu ongathanda ukungcatshwa kanje yabo lento isho sikhova ngibona uyadala umfana lo nayi man ngeke so siyabonga kakhulu guys siyabonga Akubonga thina bafowethu bonga thina Xola wabo bhuti niyaphila yebo siyaphila xola siyaphila nathi bafowethu ngithintwa nje ile nkulumo kababa lapho ugcina lo lapha egcineni lapha nginilalela labafowethu akhe ngibonge lapha kuweSkhova mfowethu nakunina ama Red Nation nonke madoda nilenze liqiniso kulomjidi asibaningi kakhulu singabalandeli bakaMthandeni kodwa lento eniyenzile inkulu kakhulu bafowethu ukuthi ningabi ngamagundane yabona siyabonga ukuthi nivela obala bafowethu nime nomfowethu nasebubini siyabonga bafowethu into ebengifisa ukuyithinta mina bafowethu la sengehla njengoba silimele sibaningi akwazi ukuthi bafowethu abalandeli njengoba lo baba ethinta ukuthi lento sifana namaqembu politiki sithi uma kusho sikhulume sithi songena cela uvale mic phazamisa okay asikwazi ukuthi ukusho asikwazi bafowethu ukuthi sibuka sibona ukuthi kuloko kulimala ihlangothi elilodwa kulimala asenza umzekelo njengamaqembu politiki sekubulawa mhlawumbe inkatha iANC iloko nje iright bese sithi sizokhuza abantu benkatha sithi bafowethu lento yekeni kungani kungakhuzwa ngale abantu bangali bakhuzane bebodwa ukuthi no ayingafiki lapho angikhumbuli nje nangelilodwa bafowethu ilanga ngizwa mina ukuthi ngale kukhona ukulimala okukhona kodwa kuloko kulimala iqembu elilodwa la
abantu befela nje ukuthi bevela obala bengabalandeli bomuntu othile. So bafowethu ayikho into engingathi ama-Red Nation ngabe akhuzwa kuyona, ngoba ngikhumbuli esukela umuntu noma angikhumbula ama-Red Nation egcoba umuntu othizeni, and icala liloko lilimele nje ngokuthi beloko bejabulele into enhle yenziwa umthandeni iside elilodwa. So bafowethu asikwazi ukuthi sikhomba umuntu kuma-Red Nation. Abantu ekumele balungise babuyelwe ubuntu, ekumele umphakathi nabantu kukhulunywe nabo bayaziwa bafowethu. Ngicela ukwehla. Siyabonga Xolani. Xola hayi sizongena emva kwaXola. Ninjani? Siyaphila. Kancane ngiyaxolisa Xola. Ngiyacela abafethu bevala ama-mic bafethu. Ngiyacela ngiqale bevala ama-mic yini. Kune-sound engenhle kahle qhamuka la ningavalile khona. Sizake Xola. Yebo, ngiyabingelela bafowethu noma ke ngingelona igagu kakhulu ngapha emlonyeni. Kodwa nje yilona thuba lami ngelele ngithi angiveze ngalo nami umuzwa wami ngokwenzakele kwiqhawe lethu isiqiniseko. Ngizothi nje dudu kumphakathi wakwa TikTok, ma TikTokers, ngibuye ngizothi dudu kubalandeli bama-Red Nation, phinde ngigcine la ngithi dudu emndenini wakwaMvelasi ngalohlanga bengehliya. Iqhawe bekade ngithanda kakhulu kweleli ukuthi ayikho indlela bengaveza ngayo ukuthi iqhawe ngiyalithanda, and bengilandela kuzo zonke izinto bekade lizenza ku TikTok, belikade liyiveza nombono walo nokuhlakani balo. Kube buhlungu kakhulu bafowethu okwenzakele eqhaweni. Namanje nje ngiyaqala mina ukuzizwa ngibuhlungu nomuntu engamazi engakaze ngambona live. Ngosiqiniseko kubuhlungu nje bafowethu. Ngiphinde ngizothi kwabakade bekhona efihlwa, ngibonile nje kuma-social network izolo bengikhona. Sibonga kakhulu bafowethu, kube muhle umngcwabo wendoda weqhawe. Sibonga kakhulu. Singathi ngaqhubeka bafowethu nakwabanye makwehla singathi singatha ngale ndlela. Ngiyabonga. Sikhova mfowethu esimhlophe ayiqhawe bakho ndoda ngiboni izolo. Bengikhona la kuma-social media eveza ubani lo mfowethu lo bekade ephethe uhlelo ngamakhamera. Bengilokhu ngiqalazile nje ngibheka, hayi mfowethu uvezile ubuqhawe bakho. Ngithi angibonga nje kakhulu uqhawe lami, qhubeke njalo nempilo ephilayo neqiniso lakho. Amen. Ngiyabonga, ngizokuba mude ngoba ngishilo nje ukuthi angikho muhle ngapha ekuvuleni umlomo. Siyabonga. Siyabonga kakhulu bhuti. Sisi ungangena ke sister. Utune TURH. Sanibona. Yebo. Yena uTuamkhize, sanibonani. Yebo, kunjani sisi? Ninjani wengane? Siyancenga. Mina ngicela ukungena nokuhlungu. Ngiyazi kona kubuhlungu ukuthi thina singekho eduze kwenu. Ngiyafisa ukuthi nibambane ngesandla noma ngabe umlilo uyavutha ngaphansi kweinyawo, kodwa nina nibambane. Into eniyenzile, mina umfana omncane bengiyihleze nje ngiyibukela yena, ngithe ile ngane iyaphambili kanti ngelinye ilanga uNkulunkulu uzishesha amqwebe. Mina nje angingeni namaningi, ngithi nibambane ingane, nibambane ngesandla. Shuthi kubi ngoba sonke umthandeni siyamthanda. Siyanithanda nani niyezwa. Siyabonga mama, siyabonga kakhulu. Siyanithanda kakhulu nje, nibambane nithi nikhuleke nithandaze. uNkulunkulu uzonisiza kodwa. Ngiyabonga. Siyabonga mama. Siyabonga. Malovisa bhuti. Malovisa. Yebo mfowethu, niyaphila. Hayi siyaphila. Hayi sikhona malovisa lo wambatha phansi emnambithi. No bafowethu, mina ngibona ngathi sesikhale kakhulu manje.
Asingabe sakhalani manje bafowethu kwenzekile. Asiqhubekeni siye phambili siphileni impilo sijabula khona. Sithande lapho esithanda khona. Ayikho into esoyenza mangabe ikona sikufelayo ayikusho ukuthi sogcina sife sonke nje. Akukho kunye ngoba nakho ukukhala kuyabachaza abathize yabo. Hayi. Kuyazwakala mfowethu nang shayi lapha phezulu. Yebo shayidwa la sanibonani bafowethu. Kunjani? Siyaphila nje. Siyaphila singaphili mfowethu. Ishinda balomfana mana isilemazini. Kodwa ke kuyofana ke sihile bafowethu. Siphole. Ngoba mfowethu esho lapho ukukhala khona ngeke kusasinceda lokusikhale kakhulu. Kumele siqine sibe strong. Sibhekane nalo mlilo ngoba umlilo wona uyashisa wona uyasha. Asazi uzophelelaphi. Asazi ngempela asazi uvale sesinalo ilolo ukuthi ngoba babhizi lokubaya bayalola laba ndibawosa phambili lo mlilo. Ngiyazibuza ukuthi mangahle uqhubeke sigcina sikwada nathi ubani ucisha so ngoba fanele sibhekele phambili manje sibheke ubungozi obungaba khona manje bangathi bayahlangana labantu sometimes nomcimbi bakhona lamaqhawe akhona wonke so sekulimala abantu lapho ubani oyoso angazi indona amazi ikhona abantu abangazami ukuthi bawucime sekufuneka abantu abazocima lo mlilo ungazobhebhetheki kakhulu silimele so kodwa sesifuna lo muntu lo ozokwazi ukuthi alekelele azame ukuthi ngoba ikuzawulimala abantu abani bese ngibonga nje ngibonga emsile wele wabamba uhlelo egcineni naye washukumisa istage benosikhova asibongile bafowethu sibongile noma qwabe wethu siyakhula ngibonge nje ithu Sibonga siyabonga. Ngicela sikhova yazi ikhona into engiphuthumayo la ngizophuma nje kancane bafowethu engikucela sengiphuma mhlawumbe ngizobuye ngibuyelise khona. Ngicela ukuthi le nsizwa le yabamshongo le usikhova ni follow kakhulu bafowethu. Ake ni follow nje kakhulu ma Red Nation. Ngicela nje ma Red Nation sizosikhulu esihle. Bese niye ukunyanyisa ke seningoplease ngalokunyanyisa ke manje la TikTok ninyanyisela kanje nani. Ngiyaphuma futhi ngiyabuya. Mashobolo. Oza bhodi. Bafowethu sanibonani njani? Hey siyaphila Putomtana. Hayi bafowethu noko iyasekuba nongconywana. Ngizoyilungisa indaba yakho ePrecious. Wesikhova nalo lonke nje ibani. Ngizoyilungisa indaba yakho ePrecious. Bafowethu isifiso sami mina manje sinye. Ngoba ake nje sibe neqiniso njengami nje ngikhulumela lami side. Umculo wonakele manje bafowethu. Leyo mdlalo neyokuthi kufuna ukutalajwa hayi bafowethu hayi umashobolo wamashobolo ekade ke wayikhuluma phinda kuya kodwa cha umashobolo uyayihlaba uyayihlikiza manje ngoba engathi kumnandi magadla abathile umthandeni ukhiphile bengibuka nje ama comment ekseni ngabo 4 ngoba kulezi insuku angeni sheshe ngavuka babodwa bakhuluma bonke abakuthandayo ngayo le nto uthi akabuyele kwiKwaito vele wayefike kanjani kodwa akekho umuntu osatshisayo lapha noma akekho umuntu osongelwayo kodwa ngapha makungenzeka leyo nto kuba nalawo magama ebese kuba ukuthi into mina engiphatha kabi nento nje engizuse ubhlungu kakhulu githi sisonke yabona amasohlala la ku TikTok mina ngiyangithatha njengokuthi singabandawonye kukhona la ugeja khona ufuna ngikutshele mawungabona ubona mangabe wena sozojabela ukuhamba komuntu emhlabeni kungiphatha kabi bengibuka nje omunye usiswaye ne comment wrong ugulela uma upostile manje ugulela uma wakho sesibhedlela same thing engayivule life ngasho ngathi ungajabuleli into ongayazi khona izinto ekufunakala noma ezenzeka
ungafuni ukuthi ungene kuzona noma ujabulela ngoba uzazi enziwe ubani. Manje wena mawuzojabulela into ongayazi ukuthi wenziwe ubani, hey leyo nto ngiphatha kabi nanokuthi nje singama Red Nation ngiyafisa bafowethu, angilawuli umuntu kodwa nginesicelo sokuthi ngoba asazi ukuthi kwenze njani ubani, ngifise ngathi singake siphume kule nto yemidlalo yemtalapho ngoba sizolimala masingaboni. Kodwa-ke engizonishiya nalo onendlebe uyezwa kodwa nganazi angekezwe ngoba mawuthi uyabuka ama-comment abantu wena ufuna ukwasebenzisa ngoba ukuthi kwenze bani akekho waziyo, akekho ufuna umuntu okutshela yokuhlambela amanga. Kungcono nje ukuthi singama Red Nation masivulela ulife sikhulumela ngomthandeni kuphela, hayi omunye umculi. Umuntu uma ukukhulumela ngomunye uyamblock uyaphuma kuyena ngoba hey ibhlungu lento yokuthi mfowethu kuvele lento bese kujabula abantu ebesihlala nabo. Mina kuno life abafowethu wangiphatha kabuhlungu mhlawumbe insizwa ngithothe ihambile ekhuluma insizwa okwavele kwangenza ngathatha isinqumo sokuthi kowami ulife khona abantu engeke ngisakwazi ukuhlala nabo ngiyabablocker totally ngoba ngelinye ilanga kushuthi lento iyovelela mina noma omunye kujabula. Kwathi i-album yamthandeni yabandi i-album nje azange size sikhulume thina bonje ngakwenzela example mangathiwa nje manje ngiyovula ulife ngiyatalapha kanye nje unganyakaza uTikTok wonke kunyakaza intatheli into ongakazi ibona ubone kupostwa kurecordiwe into ongakazi ibona ngiyakutshela yabona ngike ngame emtalabhweni sikhova mawuzokhumbula ngama nje ngitshela ukuthi ngibuye within akuphelanga ngisho 3 days kwabuya nabantu engingabazi kwabuya ko life ngangade ngitalapha ngendaba zoshuyi lapho kwabuya life into ongakazi uyibone ngazobuya namagama osisi siyaduma kwa personally ngalendlela. So manje ezinye izinto ziyakhombisa ukuthi sike sithi kusadlalwa kanti akusadlalwa. Nangu uDeshethona uthi yakhumbula sike sithi kusadlalwa ngoba into yayincane lapho kunegama lamthanje nabiza kwathi uSibeko. Ngabuyisa lelo gama kahle kahle emtalabheni ngathi ake ngibuye ngeke ngoba phela mase kuthiwa umthanje noSibeko sekuyezwela bekusera nje besakhulumela. Uyazi ngithethe ngatalapha kanye lapho ngikhuluma bese ngatalapha nje kwakanye wesikhova ngakusasa kwaba no life into ongakazi uyibone ekseni kulandwa abantu kufonela kuya confirmwa manje kwenziwani uthi yabuka nabantu kade bagcina kuba ko life bakhona manje bazokhuluma ngayo le nto. Ngikhulume kanye mina ngabuya ngazokhuluma ngenye indaba yabakhona kwasuka umsindo into ongakazi uyibona bona bakukhuluma usuku nosuku ngeke ufice intatheli zirecord hamba bona manje ngokwenzela example kuzo zonke intatheli ezibakhona kubantu abala TikTok bokubheka ukuthi khona inkulumo kuyifice ekhulunywa abanye abantu erecordwayo kodwa bakukhuluma abakuthandayo abantu mabekhulunywa ba defendwa ngapha wena ufuna usatshiswe ufuna uvelele into enhle into embi kuhleka abantu. So nje bafowethu asehliseni into nje mina engizoyitshela abantu blocker uphume kubantu ngoba bona ama-comment abo mina nginankinga nento eyenzakele ukuthi ubani owenze ngoba vele umuntu asimazi akekho maziyo. Into mina engiphathe kabuhlungu ukukhomenta kwabantu nokujabula kwabantu. Uyijabulela kanjani into ongayazi? Iyo nto engiphathe kabuhlungu leyo ukuthi mina bengithi la sisadlala kodwa manje asisadlali. Same thing engayisho kwababekhona ukuthi alukho uxolo oyolukhanda la. Uyokhanda uxolo bese uyalimala. So nje bafowethu ngiyafisa kuma Red Nation angenilawuli kulento yemtalapho le hayake nifane nami ake niqhele kuyona. Manisafuna nje ukuthi kube right asali ningahlala nabantu manifuna ukuhlala nabo mina sengathatha esami isinqumo baningi nje ngibablockile nje umahlubi lo usisi lo Precious ngiyamazi Red Nation ublockeke ngephutha mina khona nje uma ngeke ngabona ukhala ngiyablock angisafuna ukuconfirma ukuthi ngabe wake wathini ngoba sengifuna ukuthi mangihleli ngihlale ngepeace ngihlale kakhulu nabantu besifazana ngoba ayi amadoda mfowethu mina ngikhombisa enye into wabona mfowethu ayikho into engiphatha njengabhlungu sikhova njengokuthi khamba umuntu besihlala ku life wakhe sibe u200 nento esinika ulwazi esingaphila ngalo. Yabona kunobhuti la ekuthiwa uBhadlane ngizolimeshini igama lakhe ngenkulumo yakhe engamfica ikhuluma ku life engayithanda wathi
kwezinye izinto isiqiniseko besisiza nathi besivula umqondo bewuxukuzisa umqondo wethu. Ngayithanda leya nkulumo yakho ukuthi noma bebuye begejane saphila kodwa esekungasekho uyalikhuluma iqiniso ukuthi cha bebuye sisize kwezinye izinto bafowethu. So kuyadingeka nathi ukuthi ngeyilanga sibe nabo ekhuza. Ngajabula kakhulu ngaleyo nto kodwa nje washo ukuthi angikho esimeni sokukhuluma kodwa into engiyicela uma Red Nation phumani kule nto yemidlalo. Umthandeni vele wayesikhuzile kudala. Thina sabuya ngobani sitshethi kuyadlalwa. Yebo besazi ukuthi kuyadlalwa kodwa ama comment iwona akukhombisa ukuthi nidlala nodwa. Mina akangikhathalele kuthena. Hayi siyabonga Mashobolo siyabonga. Yabona nje uSikhova maye nga honest. Uyazi uSikhova ngayikhuluma lento naye kusekudala ngathi iSikhova sitheni ukuyiyeka lento. Ngoba nami ngangibona nje ngathi kubuye kungadlalwa kahle. Kodwa thema bebuya bona futhi egamini. Hayi ngabuya ngadlala ngadala phela kwasuka umsini ongakazi ubona. Into osikhuluma Mashobolo ziyenzeka. Uzibuza ukuthi ingoba ngangibona. Hey. Hayi kodwa na ukuthi ingoba Sikhova bona ukukhuluma komuntu. Kungakuhle makungake. Kodwa ke bafowethu kulungile. Ngiyaphela bafowethu. Siyaphela. Siyaphela. Hayi siyabonga bafowethu babe kade bephumelele ngala amaphumulo hey. Mina bengibambile kodwa nje ngiyabonga. Ngijabulile ukukubona Gabi yami izolo. Ngiyabonga kakhulu madoda. So bafowethu lento ekhulunywa uMashobolo iqiniso siyekeni abantu madoda Siphumene ebantwini siyipusheleni umculo kaMthandeni kuphele kanjalo. Lokho engifuna ukudlulisa bafowethu anginawo amazwi amaningi. Hayi sokwenza njalo bafowethu sokwenza njalo. Sokwenza njalo. Siyathembisana ngithi. Siyathembisana. Senzeni njalo bafowethu. Hesh. Hey. Ndaba. Kunjani ndaba? Nawe Zondo, yaphileka. Hayi siyaphila mfowethu. Mazuza ubuya kwesibili la ngathi akazi ukukhuluma. Inetwork bonkosi yami network. Sanibona bafowethu. Yebo. Niyaphila. Siyancela. Hayi asiphileni bafowethu. Asiphileni. Kubhlungu njalo nje kodwa nje asincengeni. Umthandeni ngese ukumthanda siyohlezi simthanda. Ukuthi benzani hayi singakunaki kakhulu lokho. Konke kuhlelwa uNkulunkulu. Siyabonga nje bafethu ukuthi niphume niphelezele ubhuti uMvelase hawo. Hayi. Kulungile bafethu. Akukho esizokusho kodwa sithi nje ahambe kahle umfowethu siyabonga nakini nje nisimele thina singaphumelelanga. Siyabonga kakhulu bafethu siyabonga. Asibambaneni nje singama Red Nation siqhubeke siye phambili. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Yebo. Bonga nje thina dadewethu siyabonga. Kodwa bafowethu kusho ukuthi la kumaskandi kusazoba nzima ngoba manje ngiyabuka phela ayikho kakhulu into ebangwayo iqiniso la kumaskandi. Noma ngeke ngisho ukuthi kubanga umaskandi kodwa into ebangwayo makuzoba ukuthi sithanda abantu. Hayi. Konke sizokwenza phela sonke siwele amaskandi lapho. Yes amkhuluma ngayo manje la. Yona ibuhlungu kodwa engakusho ukuthi into ebalulekile siqhubeke ukuthi silalele ingoma idlale ingoma indlela esiyidlala ngazo thina sisekhona. Hayi sibonga. Hlabangani. Niyaphila bafowethu. Siyaphila singezwa kuwe.
Siyaphila wesikhova. Hey, okokuqala nje mfowethu ake ngibonge nje kuwe. Ngikubonile izolo belokho nje ngikulive. Lapha kwenhlaka production. Ngibone nje ukukhula nje naku izolo. Ngiyabonga mfowethu sengathi ungakhula njalo. Okunye bafowethu. Laba asingabeni salwa manje. Yeah. Usiqiniseka usifundisa into eziningi. Usifundisa izinto eziningi, wasifundisa ngo YouTube, wasifundisa ngazo zonke indlela zokudlala umculo. Yeah. Umculo esudlalayo thina kwaMthandeni. UMthandeni usho lukhulu kubantu nomuntu ongawulandela uMaskandi kodwa mayibuka inamba kaMthandeni ayikho into efekiwe lapha. Iphuzu lami lithi asingabe sisalwa namuntu manje. Thina asinakele nje asinakeni uMthandeni kuphela singakhulumi ngabanye. That's work. Yeah. Ayilokho nje bafowethu ade ngifuna ukudlulisa. Sibonge kakhulu kade behambile bayofihla iqhawe. Siyabonga bafowethu ngicela ukwehlela ngezansi. Alright. Khona nese kafe zathi. Ngikulahle asimena la. Ngibingelela bafowethu niyaphila. Siyaphila mfana. Siyaphila bafowethu. Esabonga kakhulu bafowethu abawazile ukuthi beyofihla lapha isiqiniseko bafowethu. Mina ngihlezi-ke njalo nje la ngongena kuyo ngihlezi ngikhona ngaso ngesikhathi. Ngithanda kakhulu uMthandeni ngingapha ngaseThekwini. NgiseThekwini. Ngiduduzeka nje bafowethu. Ngiduduzeka ngiza sekulezi hayi duduzeka bafowethu. Bafowethu udlame phansi, ikhali phansi, inganono phansi, immese phansi, inhlamba phansi. Asishiye nje bafowethu. Asishiyeni siziqhubele nje silalele nje iqhawe lethu singene ku YouTube, singene ku Spotify. Senze lento umvelase ebesitshela ukuthi siyenze. Njengamanje bafowethu uMthandeni uzokhipha leli piano azolikhipha. Sambe solisupporta kakhulu nalolo piano. Lona lelo. Cabanga ukuthi abaningi bayizwile futhi nalo ngoma ethi suka endleleni yami. Ufuna ukwedlula. Yayibona lonto. So bafowethu asibaqheliseni labantu abasifisela okubi sibasuse endleleni yethu siye phambili thina siphokophele nje ukuthi siye phambili. Ngiyanicela ke bafowethu ukuthi siqhubekeni kanjalo sibambane sithandane njengoba sithandana. Into ngizoyisho nje ngiyibonile bafowethu hayi siyathandana siwumphakathi waka TikTok, siyasupportana siwumphakathi waka TikTok. Hey, into engibonile abantu laba. Abantu mabethi bayaphuma kuwe. So bafowethu, kumele umqaphele umuntu ukuthi ukhuluma naye uthini, ubani, ukhuluma nobani izinto. Into ke ngiyifundisile ke yona leyo. Masholo man, azi ngike ngingathandi mawulokho ngidukela ngoba ngokuwe utomdala umuntu uhlezi ungiqwashisa ezintweni eziningi mashobo. Ngiyacela man ungangilahli. Ngiba nami hlezi ukhona uhlezi ula esayidini. Ngiyafisa ukubona ke mashobolo izolo ngcine sengibona ngisho uLinda Mkhonza. Hayi madoda. Kodwa ke uyazi ke naye wangathi nje uzongisukela nje la ngizobeka ipicture yakhe la. Ngizobeka ipicture. Cha wesikhova mina into ebenza ukuthi bafunga ukukhuze. Ngizokusho nje lokubafunga ngoba sila mhlambe uma uzokhumbula binalento bese ngiyibona bafu ukuthi wena ngathini unomqondo ukuthi makusadlala kusuke kusadlala one way kanti ezinye izinto zifuna uphinde ube ukuthi akusadlala la
mina ngayiyeka lento yemntalapho ngokuthi ngangifuna ukubona kahle ukuthi kusadlalwa yini la. Ngabona bafu ukuthi ngathi kusadlalwa bona mabesadlala igame. Futhi ke iphutha angeke salibeka kubona. Iphutha labo injabulo yento abangayazi. Ilona phutha labo lelo. Lokho futhi mina ngase sengubonile emva kokuba abakhumbulayo labazokhumbula. Ngabuya ngatshala ba 2 days. Ngatshala ba 1 day ebusuku. Kwakusebusuku ngikhumbula kahle ngangise Clipback. Ngiba elokho eGoli. NgangeThekwini ya. Akulala ngakusasa ekseni ngikutshela ukuthi ngathi ngiyabuka kule nqumbu yo life into ebesikhuluma ngangilife asiqiniseke recordiwe. Ngamangara labantu ngoba bona bake kukhulunywe kanjena inkingi ikuphi kodwa ke hayi bonke iqiniso liyafuneka ungafaki bonke abantu bakhona abantu abanga understand ngalento abangayithandi iqiniso ufuna libe lihle just ukuthi into eyosiza kulento ukuze sikwazi ukubona akuyekwe umuntu mangabe uvule life ukukhulumela ngomthandeni wafika omunye wazokukhulumisa ngenye into mu-block phuma kuyena mina ngiyaphinda futhi ma-Red Nation ngiyanikhuza ifuna usafuna ukuthi sibe right sihlaleni sihlezi sijabula iminyaka neminyaka asiphumeni enkulumeni enempikiswano ungayi kuyohlala ko life babantu kodwa gada ukuthi umuntu uzodlala ngoba la there something abantu abayibiza ngeprovoke cabanga ukuthi ulu lapha kuma comment yayazi we umuntu azokudlalisa ngendlela yokuthi ukucuphile wena uzodlala ngendlela wrong kodwa hayi bonke. So ngiyafisa abafowethu nalabo asakhomenta kabi lento iyasilimaza siuzulu. Ake siyekeni sikhova kuloko okushoyo bafayo ukuthi ngikulahlile khululeka ngikhona. Mina into engizoyicela kakhulu kuwena mfowethu kuhle nikwenzile especially nomaqwabe from lento iqala noThaba Nkhumalo bese ngibonga ama Red Nation wonke ngokuthi abe nathi even noma ngivula life abanye bengibakhona besiba nabo bengiloka nje ukuvula life ngale Precious nje ngibazele khona ngale besiba nabo yabona into eyosiza yebo akubona bonke abantu abebekhomenta kabi kodwa for ukuthi ube safe musu uhlala nanoma ubani umthandeni wasikhuza ngalento ayikho into oyitshela umthandeni engamanga kunenkulumo ayikhipha ethi mangikhumbula asingadlali nenkulube leya nkulumo ezama ukukuvezela ukuthi sekuyaliwa la akusadlalwa mina umthandeni kudala ngamlandela inkulumo zakhe ngiyadwebela amayikhuluma mina engikufisayo lento yemtalapho nama debate phumani kuyona ngoba wena uzodlala kuthiwe uyangcolisa kodwa bona mabekhuluma abangcolisi kodwa inkinga futhi hayi bonke for nje ukuthi ube safe umuntu mayeqala iqala indaba phuma ungamphenduli mangabe upostele live wakhona upostele ngomthandeni noma uxoxa nge Red Nation ucomment akuthanda umblock into ezosiza abadlale bodwa nathi sizodlala sodwa kodwa kuloko angilawuli umuntu mina kowami live ngiqalile izolo from last week ngiblocka kwasani ngamana ngihlala namantombazane wodwa noma ngawubani inkinga ekhona besitshela ukuthi kuyadlalwa welungu ngoba besibuke sibona abantu sebebuye egamini uthi wena kuyadlalwa inkinga la ifike yaba khona ya serious ama comment ukuhamba komuntu akusinte inkinga nobani uhamba emhlabeni kodwa ukujabulela into ongayazi ukuthi yenziwe ubani hayi bafowethu hayi okushuthi nami phela mhla ngihambile uyojabula ngcono ingabonani ingabikho into ezodlala ngoba akekho wazi usiqinisa ukuthi uhambeleni kodwa abantu bathatha izinto abangazazi basondeza kubona ukumosha umaskandi lokho ekuyinto esetshelwenzelwe kanzima ukuthi izifike lapho ukuncoka okwanoma ngawubani mina engikucela kubo bonke abantu ma Red Nation abebethanda ukudlala bethi kusadlala ama comment abantu abanye akhombisa ukuthi akusadlala lo kodwa angilawule umuntu mina njengami ngiyablockana mangublockile angifuni ukuthi uzwazi ukuthi ngiblockeleni enginikhuza kukona phumani enkulumeni enempikiswano
mangabe uyi-Red Nation yenza sure ukuthi abantu abaningi bama-Red Nation bawu-moderator ku-life wakho. Ungathi wena ngoba naku umuntu umkhonzile hey bafowethu impilo ihamba ngenye indlela futhi manje ngaboni ma-Red Nation nophuza ijuba nithi amahewu TikTok abantu bawuphendula enye indlela. Yabo njengamanje sizovota sivote record of the year. Asifocuseni kuleyo nto sakhela ama-plan engikucelayo kulabo abagudi kakhulu special nje sikhova ngiyakwazi ukugudi kakhulu kulezi zinto lezi ze-technology nani emafonini. Sicela i-update mhlambe umsombuluko uLesithathu uLesihlanu kuwo wonke ama-Red Nation update ya Spotify no YouTube. Sifocuseni lapho bakithi. Leyo yokutshala bhana cha hayi mina ngokwami bengifisa ukuthi niyekeni ngoba kwabanye iba personal nanokuthi ama-comment agcine sekukhulunywa ngawo. Abantu bafaka izinto la zingangeni khona. Focusani ku-Spotify naku-YouTube. Umuntu uma ekudelela upost video musumphendula ngengoma. Mublokhe uphume kuyena. Umntalapho cha ngiyabonga insikaBiyela lapho kuma-comment bafo. Umntalapho cha ngoba asazi kwenze njani. Engibakhuzile kade ngiqaleke sikhova ngibakhuza abantu even naku life wami. Ngiye ngitho nendlebe uyezwa kodwa onganazi indlebe angeke ezwe ngoba ukukhuluma kwabantu kwenze izinto sizithathe ngenye indlela noma besingazi ukuthi kwenze njani ngenkulumo. Ngiyacela ke kithi thina ama-Red Nation noma ngabe kuthiwa umuntu kuphendula uthini mubhlokhe nje umuntu angakuboni indaba yo-user ngiyaphinda ngiyayishumayela nakweyambe ngiyishumayela. Akekho umuntu ekuthiwa uyuze emhlabeni uyuze ambhlokhe ungafuni kuba nama-followers amaningi wena nokuthi kuthiwe ku-life yakho kunabantu abaningi uyuze ambhlokhe. Akekho umuntu ekuthiwa uyuze emhlabeni uyuza nje wakwenze njani yini ube uyuza wena ngoba singomashobolo sinamagama. Bese ngithi ma-Red Nation umdlalo uphethwe yinini. Inini eniyoqhubeka nomdlalo inini eniyoqhubeka nayo. Mina njengomashobolo njengoba vele ngase ngivulele iMashobolo TV ingoba ngase ngibona ukuthi labantu abadlali ngoba mina ngibuyile ngatalapha bona ba personal. Ngimtalapho nje insuku embili bona batalapha inyanga yonke. Kumanje bona mangathi ukubheka into abayicommente ngale kule ngoma yamthandeni hayi bonke ileyo nginosekhothelele angeke bona uze kubanje ulife kuthiwa ubani bathi kuthulwe. Okusho umuntu ofuna ashaya ubani umthandeni ufuna ashayelele phansi. Asikuyekeni ke lokho thina asilweni ngengoma. Imtalapho cha ngoba akekho umuntu owaziyo ukuthi kwenze njani. Yebo akubona bonke abantu abebejabule nabanye mhlambe bekufihla ukujabula kwabo abanye bakhona ngangibabona bekhuza kodwa for ukuthi sihlaleni kahle kungaxejwana. Mawukhuluma ngeqhawe lakho khuluma ngeqhawe lakho ungaqhathanisele kuphela nje kuma-Red Nation. Mawukhulumela ngomthandeni uvulo life kwafika omunye umuntu wakhuluma ngomenzi blockhe lo muntu ngoba uzophendula inkulumo wrong bese ngithi ukuyohlala ko life baba cha ngingakhululeka ngayohlala ngimtala anginivimbi lapho mina njengomashobolo phinde ungibone ngiyoze ngiyoshona phansi emgodini because ama-comment abo angikhombise ukuthi futhi babuye basifisele into ezimbi kodwa bebe bethi kuyadlalwa abanye babo. Mangabe ningabakwamhlongo nesifisele okubi kwamashobolo mina ngiyaye ngithi futhi wonke umhlongo angisawungeni ngoba usikhova ngeke amlahle umuntu wakubo xabe nomuntu wamashobolo ngazi kanjalo. Bakhombise nje ukuba nenzondo yeqiniso bafowethu ngabona ngensuku zokuqala ngangibhlungu ngalendlela kodwa bangenza ngaqini. Njengamanje ngizothi kuma-Red Nation sizovota record of the year njengamanje. Ngicela ngenkulu injabulo sibuyeni nayo. Mangabe khona abangaboni kahle bafowethu kuma-Red Nation niyabonisana la kuma-Red Nation ngayibeka yacaca lento ukuze sikwazi ukuphila. Lento ekuthiwa induna asinayo. Siyabonisana kunabantu abazi ukuthi ayimanginenkinga so ngingabika kobani nobani. Namukele futhi ukuthi maniphila ningabantu ohamba kuhambe ninyathelana kodwa into efunakalayo awungatholi nganyathela nabantu bese kuphuma indaba zasekhaya ukuthi ngoba na wena usazi wena manje nozondo so uthi hayi vele wena zondo ubuthi if wenzeka wehlise nje phansi umoya ngoba
la kuma-radio station sifana nekhaya bese ngizocela ukuthi bafowethu ngoSkhova noJiyane no Master K nakulo lonke lelo bandla noLu if nibona umuntu oyi-Red Nation ecomplaine kabi ngomunye umuntu wathuka umuntu inboxeni nimkhuze nimtshela idelete leyo comment ngoba uzobe ngcolisa igama lethu special man nesithombe leyo nto ngiyacela singahambisani naleyo nto ukuze kusasa kungathiwani umthandeni nalabo abasaqhubeka abasakhandla amavideo ngicela ukuthi niwayeke ngoba ekugcineni mase kunezinto ezirong kodwa umthandeni ma-Red Nation nginithanda kakhulu ngicela ama-comment abhedayo ningawaphenduli ningathuki umuntu maye into erong okungcono umblock ungamboni ngiyabonga Siyabonga Zondo, siyabonga Mashobolo. Sungakhuluma Zondo. Sanibonani yaphela. Siyaphela. Yaphela noma kuncengwa nje bafowethu. Sibonge bafowethu abahambile bofihla. Mina ke Sikhova kangizohamba nani. Mhlawumbe bakutshela ukuthi naso engabambeke emahekeng angithi ngizosheshe ngibuye. Leyo Northwest. Oh ya. Kodwa ngithemba bafowethu ukuthi cha nahamba kahle. Mina nje bafowethu ngizonishiyana umphako nje esizowushiyana usiqiniseko ukuvela sashiya nabafowethu iqiniso ngomasikande sesalazi lonke usifundise kokuningi futhi waselapha okuningi kumasikande ukuthi namaphepha noma sengabhala thini kodwa iqiniso siyalazi ubona nje ilanga nesolezwe kade sengabhali kabi ngomthandeni kangaka besazi ukuthi hayi uyakhumbula ukuthi bafethu lezi zinto ekuqaleni besikholelwa sithule sithi eish kodwa ukwenze kanjani lokho kodwa manje izinqa zisobala ukuthi hayi amanga into nje ezibayo futhi ke ngiyathanda mina bafethu ngoba thina izinto siyithatha kancane ekugcineni igcina into mayese siyibonile ukuthi kahle hle masiyilandelela kahle siyihlaziya nje ngoba phela kubo kwamanga laba bathi ke bengapha kuma-Red Nation novela sifana manga ebe umhlaziyi wacelwa yithina khona uba ubhuti okhulumile la izolo ukuthi usiqiniseko sabona njengomuntu owazi umasikandi sathi mfowethu siyacela uphazele umasikandi wonke uma sesihlaziyela ngeqiniso umasikandi sekukhona manje abayiqembu eliphikisayo okuwukuthi bafowethu sifundisiwe ngomasikandi angizukukwanda nje kakhulu ngomlomo sifundisiwe thina ngomasikandi sesiyawazi umasikandi sesiyazi ngomthandeni futhi nikujwayele bafowethu lokhu nibuke nje lokhu ushuni kaMaskandi onke amaqiniso bafowethu niwathola lapho ngoba bakhona abantu abathatha izinto phezulu bengalibuka uhlelo loshuni kaMaskandi ludlala ku-SABC 1 alikhokhela ngisho ukukhokhelwa bakwethu ngiyacela angibonge lapho Siyabonga Zondo, siyabonga Zondo. Mjoka. Mama makala ngwazi. Zamen kala. Mama makala ngwazi. Oh, Mjoka. Umjoka usekhona. Ingane wethu niyaphila. Siyaphila. Semnewethu mfethu ungixolele mnewethu ukuthi ngisanda kuvuka la manje bengisalungisa bengisathamele nje mfethu inkulumo kodwa ingane ukuthi cha. Elami nje lithi asibambisaneni ingane wethu. Sibambisaneni yebo wona ubhlungu. Hayi kodwa selidumela adlula ingane wethu sonke sinosuku lethu esohamba ngalo. Asibambisaneni nje mfethu. Abazoba against nama comment abazohlasela kabi njengoba nje inkaba kade zisho bafethu la ayiblock lezo zinja bafethu mina engakusho ukuthi lokhu kwabo futhi kuyogcina egoli ngapha kwaZulu akusobe kwenzeka kuyophela inhlamvu kodwa ke ngiyema lapho nganza ukuthi ngicela ngicela ukwehlela ngezansi mnewethu ngizothamela nje futhi inkulumo ngisela bafethu angizile ngokuningi futhi akunamagama mfethu akunamagama. Siyabonga Mjoka. Sisilondiwe. Angibingelele inetwork.
Angibingelele weMakhedama nebandla. Bafethu. Ngicela ukubuza bakithi ngoba phela yabona nje mina weMfokanjomani. Nangazi lutho bakithi ngomaskandi. Mhlawumbe nomashobolo uyazi. Abaningi bayazi. Mina umaskandi angiwuthandi. Ngaleyo ndlela ukuthi sengathi khona le ngithi ngibambelele khona. Manje ngibe nenkinga ngoba nginabangane engabathola ka TikTok la ikhwena wasekhaya ngeke ngiphume kuwo. Nginabangane engabathola ku TikTok nginifica mhlambe kokunye nise groupini kusekahle. Manje sengiba nenhlamba esengithola ukuthi sikubonile mkhipheni uyixoku bekuma Blue Nation. Anganani ukuthi ubani oku Blue Nation ubani oku Red Nation. Sengiyazi ukuthi manje ubani ku Red Nation abanye angibazi ngenxa ukuthi abapost ukuthi bafaka kuthina mina nje nkosami ningixolele bafethu. Angeke ngize ngiqamba bako ukuthi sengiyazi ukuthi ingoma ekabani le angizazi mina ingoma mangiyithola ngiyithanda ngiyayifaka mina ngiyithandela isicathamiya ke isicathamiya sakithi kaMhlongo ngakhula nje uma becula isicathamiya ayikho enye into engiyazi ngomculo ngaphandle kwesicathamiya ngathi ke ngikhula kwakukhona umzala wami koyecula uMaskande ngasho nakho ukuthi angimuzwa ubhekumuzi ngangamuzwa nanokuthi uthini wangihlula lapho uMaskande manje sesiyagaxela ugcina usungasazi yabona ngelanga ngathola ukuthukeka khona la kule panel to yama Red Nation ngathi ngisathi ngithukiwe ngobani ngibona umngani wami ngangena kwi panel ngaya ngalena khokuthi ube ngalena ngithukeni ngathuka futhi yabona mina bafethu ayikho into ebhlungu njengomuntu ozokuthunga ngento ohlangabezana nayo endleleni mina ngihamba nge-wheelchair kodwa ngafika ama Red Nation angithuka athi awuthule nokhuluma uhleli ngaya ngale kodwa awuthule nokhuluma uhleli ngihleka futhi nakhona usiqiniseko mina bengikhuluma kakhulu naye mina ngiyamazi indlela yami njengomkhaya ngikhuluma ngesikhaya and ube invite ku live yakhe kusho ukuthi angikhuphuki so manje angazi ukuthi yini manje sesizothuka noma singasahlangene siyacela abafethu nilungise naleyo nto leyo nakhona wayengihleka ukuthi intombazane enjani ilalela isicathamiya hayi ukuthi mhlawumbe sasikhuluma ukuthini kodwa manje bafethu sicela nilungise lokuthi nathi phela esingazi lutho asimusukuphoqa ukuthi sazi ngenkani ukuthi sazi ukuthi iBlue Nation iRed Nation umuntu mayegqoke kahle uyamncoma nje ukuthi wazogqoka kahle uSkhova namhlanje mayegqoka kahle uTalent wazogqoka kahle uTalent namhlanje yabona mawungazi lutho awazi lutho musukuphoqa ukuthi wazi ngoba akukho kuwena emzweni hlale singiphela kodwa akho kumina emzweni mina ngiyithandela isicathamiya bakwethu siyacela bafethu thina singazi lutho sicela singathukwa singehliswa futhi ngaphela sizithi ngiyangena usethi uhlengwe mehliseni lo ngimbone ku live obani mina ngisengayikhumela umsangano wami nje mina ngadalwa ngokuthi ngiyapereza njengoba ngisesibhedlela nje ngina 9 months ngisesibhedlela ungena ko live kwabantu la ngikhuluma khona ngijabule nami mangifica abantu bekhuluma kuhleko futhi okungibona mase kuqala nje ukukhulunywa lezo zinto ngisane ngiyihoshele ngehle ngiyacela bafethu siyacela ukuthi ningasicwasi noma sazi lutho akuthina esenza ukuthi singazi lutho ikona ukuthi uthi uyawubamba ushuna ungabambeki udedeleke ngiyabonga nje manje ngicela ukwehla siyabonga Makhedama siyabonga kakhulu Talent ngixolani lapha kodwa mengicela nangu usiso lapha phezulu uKamashi athi ukusibengelela Sanibonani ngane zami. Kunjani sisi Yebo sisi baba yesho thawu Nesiyancela impilo ayibuza wonke umuntu uyayibona. Mina bafethu ngiyi-Red Nation nje lokuqina noma ngasagali ngasakhulu ngoba lokho esasikulwele ekuqaleni o2016 uza ngapha kuvele igama lakhe lo muntu lo seliphezulu ibhola leselisezandleni so yabona singasesiningi isidingo sokuthi gadleke ngamandla njengoba sasenza sisalwa ngoba seliphezulu wethe sirelaxile kodwa futhi ngiyabona ukuthi amathuba ukuthi elibuye lezantsi asemaningi
ngoba nisho nje ukuthi umntalabo awuphele uzoba kanjani mase besitalaba futhi ngoba ngiyabazi into endala umntalabo and umntalabo kukodwa kodwa nami ikhona izithombe eziningi ngigqoka umfaniswano nje kubhalwe negama lami kanza ababili ngihlangana le video la ku TikTok mhlambe Asibonge Joe. bese ukuthi mhlawumbe siyaxibheka kanje yabo sesiyadeleleka ngokuthi sebeyazi ukuthi angeke sisabanise ngoba sitheni asisafune emntalapho yabo sekuzoba kanjani okokuqala kumele sikukhumbule ukuthi uSK akekho umuntu akamnabukelisayo la akafikanga imngane akafikanga ngehlobo umelwa yithi uma sekunje sekuzoba kanjani ngoba phela bangcono laba abanye bakhona abantu ababanabiliselayo noma ngathiwa abalandeli bakhona abathule uyabo bakhona abantu abasendaweni eziphezulu abazomlifta up yena umthandeni uzoliftwa ubani phela manje sivala umlomo into le abayifunayo vele ukuyibona yenze ukuthi kungebi khona umuntu ozodlala ingoma kaSK kungebi khona umuntu ozobhala ngoSK kungebi khona umuntu ozobona ubuhle ngoSK igama leSK kumele nje liphele like clar kube umuntu oyedwa noma ababili laba ababafunayo sibazi nayibona ukuthi uSK usazobuyela back akekho intatheli nje ibhale nje ngoSK kuhle akekho umsakazi nje okukhuluma ngoSK nje kuningi mase kuthula thina kuvalwa thina umlomo kube kuyithi umthandeni akathembele kithi uzothembela kubani uzoyiphusha aphinda acule aphinde enze njani mina iyangishiya sivala umlomo phela manje uSK maningi kamathuba ukuthi aye ngaphansi yenzeke lento abayifonayo yesokwenzekayo kubhlungu impilo zethu ekugcineni futhi kodwa lokho sikwenza ngothando omunye umuntu mhlambe ngaze eyitshena ukuthi hayi kushuthi bayahola kanti cha akholwa futhi besiza ngegama lokuthi hayi igame kuyadlalwa kodwa sekucacile akusadlalwa ngoba noma ngathi ngoba ngisho ngithi umntalaphi into endala ngafikela kiyo kazoba ngathi iyakhathala kanti ayikhathele isipersonal sazotalajwa nje kabuhlungu and ngapha sesivale umlomo vele wonke umuntu usabela impilo yakhe uSK kushuthi leli gama lakhe ngoba befuna ukulibona linyamalele mina ngokwami kushuthi kuzokwenzeka mhlawumbe futhi ngingenzeki kodwa futhi mangingenzeki lokho kushuthi kuyobanzima kakhulu ngoba sizoyidlala ingoma go YouTube senzeni angazi kuningi azivele kufike kube kuningi ekhanda ngoba indima edlalwa abalandeli ukuze umuntu aziwe nakuphi inkulu kakhulu kodwa mase kuthiwa futhi labo balandeli futhi hayi kuthiwa mase sibona ukuthi kumele sivale imlomo ngenxa yokuthi sisabela impilo zethu kubhlungu mina nje ngibona nje angazi uSK kushuthi eya phansi noma ngadlala ku YouTube kwenzakaleni but igama lakhe lizobe selingekho ebantwini kanti nokuthi igama lomuntu libe khona ebantwini kuyawenza umkhulu umehluko ngoba wavula umlomo nje uthi ukhuluma ngoSK uso wrong vele kwabanye wrong uyabo izolo bengise eCarlton edrobheni khona nje ubhuti obegqokile kahle
shuthi nje begqoke lokhu isitayela sasemdletsheni kodwa akukho igama la okubhalwe khona ukuthi umlandeli kabani uyabona njengaye nje uSikhova la luyabhuti bengaphethe ngisho ithawula kodwa ikhona amagama ayebemlandela ngemuva uthi hayi lokho okugqoke kanje akusile kufunza ubaba wayo uSK lapho bhuti abantu akashongo lutho kusho ukuthi ngalokho okugeza lokho banakho enqondweni ukuthi uSK wagezisa insizwe usethola amazondo engashongo lutho edlula futhi akezwe kodwa ozwile yimade ehlele mamela ngabonga ukuthi ayinzima ke lento cha bafuthu angazi noma imibuzo lengiyibuzile ukuthi izwakele yini noma kanjani engiyabonga ala nje ukwehla Siyabonga dadewethu, siyabonga kakhulu. Ukhulume kahle dadewethu, siyabonga. Ozwile uzwile. Ongazwanga ngazwanga. Danke uNkulunkulu nje. Kunjani njoka? Bhuti mntana. Yebo, wome ngithi uyakhuluma. Talent ngizodedela utalent ukuze uxolane lapha. Emva kwaxolana ukuze uhlengiwe. Xolani ngaqala ngoba utalent mhlawumbe usebhizi ngathi. Hey Sikhova. Kunjani futhi? Mfowethu niyaphila nonke? Hayi siyami. Mfowethu yathemba futhi uthini right. Nami nginibamba kabi la etohweni yabo so ngingasho ukuthi awule ndoda lena iyenze njani sibuye singayile. Cha bafowethu siyabonga kwenibenzile kakhulu bafowethu. Ukuthi niphelezele umfowethu engathi engalala kahle alale ngokuthula bafowethu bese nani sonke emthandazweni kona konke la benihamba khona bafowethu engikufisayo uma umlandeli kaSK into esingaqali ngayo le akuveli ngaye futhi ucindezeleka sisuka kudeke thina mina ngo2017 ngangadli ngisho ukudla isasebenze rank ngazo lezi zinto ukuphatheka kabuhlungu ngaze ngadecide ukuthi into emicimbi ingabe ngisayihamba through ukuthi kwakubuhlungu kunzima kodwa ke uma ungumlandeli kaMthandeni owaziyo la asuka khona akusiyo into enganyamalelisa igama lakhe le kodwa mina ngokwami ukubuka izophinda ikukhuphule mo ngoba umuntu ongazi uzocake ukuthi lo muntu lo yini azondelwa yona noma anyanyelwa yona especially we generation yethu yamanje bangcono laba abadala sasikade ungekho social media singazi lutho ukuthi kwenzakalani but manje yonke into yenzekalayo lo muntu sasitshelwa ngayo aye wrong akusini bafethu ayikho into ezoshabalalisa igama lakhe nezokwenza ukuthi siphelelwe amandla ekumsupportini indlela yokumsupport yodwa ukuthi singene kuma YouTube channels si-streaming ngoma zakhe athole imali impilo iqhubeke imicimbi vele uyaqashwa ngokuqashwa ngendlela ekuyiyona ayikho bafowethu into esingakhala ngayo kakhulu sithi sizocindezeleka sonakwa mfethu abasithukayo kade babemthuka uma ukuthi umlandeli angifune ukuliza into uma umlandeli uyazi ukuthi ubethuka obani kuthiwani ecindezelwa kepha akazi washona phansi ubesedisa nilokho uyaqhubeka uyaphambili uma ubuka ingezo ngendlela eyiyona ngisho noma umuntu engangakhuluma but uyayazi umuntu amthandayo namkhonzile thandeni ligezile izwe akekho ongaboni so ayikho nje bafowethu into esingaze sithi sizokhala ngayo sithi soshona phansi umuntu mekhuluma lokho umuntu iyeke i-comment into enganamatheli kuwena sikhulile mesiba ngaka sibadala mesiba ngaka ungaphiki nesilimo khona uthisha wayethi esikoleni uma ukuthi unaka isilima nawe uzoba isilimo so asikho isidingo sokuthi sinakale nomuntu ofuna ukuthi ukuyise la ungayikho wasitshela uMthandeni wathi njengamanje umuntu okholelwa kuyena uma uzwa into kwawukuthi leyo nto uyayikholelwa kulungile uma ungayikholelwa kulungile so okwethu ukuthi sibuke lokho esikubukayo okuhle abakushoyo kubi ngabo okwabo lokho thina asisupporteni umculo wakhe
simnikeze uthando aqhubeke nempilo. Ngiyabonga bafethu ngehlele ngezansi nibe nosuku oluhle ngane zakwethu bese nifaka ama-mask ningakhohlwa nifaka ama-mask nje bafethu ningakhohlwa. Siyabonga Xolani, siyabonga amazwi akho baba. Hayi sibonga bafethu. Talent. Yebo bhuti. Yeah bhuti. Niyaphila nonke izihloko zenkosi. Hayi siyancenga kababa, siyancenga. Yeah. Cha wengane zakwethu. Ngamakhulu nje amabomu. Mina bengifisa nje ukuthi akukuningi ngifuna ukukhuluma ngoba ngisetoheni. Kodwa bengifisa abafethu ukuthi engathi lento lena yodlame nalento lena esiyenzeka noma lento lena isiyenzekile. Yebo khona kuqala phela kwenzeka manje kodwa khona bengifisa engathi bafethu engathi sekungamiwa manje sekumawala kakhulu maluju ingane zakwethu. Maluju bafethu ngifisa nje nabanye abathamele lo live noma ngathiwa baku red noma ngathiwa baku blue noma ngathiwa baku green noma ngathiwa baku black noma ngathiwa baku yellow noma ngathiwa baku nation kodwa ke hayi ngeke bafethu siyaphela siqedana sodwa siyindle eminyama bafethu siqedana sodwa siyindle eminyama ngesimo sokuthi umculo kaMaskandi umculo wethu esakhula siwulalela usijabulisa kumnandi kungeke umuntu osuke ethi nxa komunye ukuthi siyakolotelana kube ukuthi sikolotelana ngeibongo zethu sigiya lapha kumnandi yonke into. So mina bengithi asibuyele bafethu emasisweni bafethu lento leni siyenze ukuthi abantu bedlale ngezulu lezandla kanjena. Hayi ngeke ingane zakwethu. Hayi ngeke ingane zakwethu ngoba phela manje sesisabana sisodwa. Sesisabana sisodwa ingane zakwethu. Sekunzima phela manje ngisho nanokuthi udlala ingoma usuka uthanda ukuyidlala. Kunzima nokuthi udlala ingoma usuka uthanda ukuyidlala ngesimo sani ngesimo sokuthi phela manje usuyesaba ukuthi uzothi mhlawumbe usuzothola injoloba uthi usuzothola injoloba kanti lento lena ekade ingenzeki kuqala yini manje lena engake seshintshile nanokuthi kunento ebengifisa ukuthi na ngiyiphendule lo asisi lana ethi ubone ngathi lena ukuthi na ubone ngathi igama lika SK selizowa siswami mina into engizoyisho kuwena ukuthi ayikho into ezowisa igama lakhe uma kungukuthi sekufike isikhathi sakhe sokuthi njengamanje ajabule uzojabula uma kusuka sekufika isikhathi sakho akekho umuntu osuka ezoyiphikisa leyo nto leyo ngobani kusuka sekuyisikhathi sakho. So sengisho ukuthi hayi ngakhathazeki engalokho nje exa ukuthi mhlawumbe sekukhona sezowa phansi igama lakhe seliya phansi cha kwezinye isikhathi yazi kunezinto obone ngathi zizokudicilela phansi kanti izona ezikwenza ukuthi na uvele ukhuphuke kakhulu ukunakuqala. So lana into ebengifuna futhi ukuthi na ngidlulise mina ukuthi ngifisa ukuthi nasiyindle eminyama kube ukuthi sibumbene siyezwana uyabona njengokuthi yabona lento lena ekade yenziwa kuqala lena yokuthi uthola umuntu ufaka umfaniswane wangapha Blue Nation behambe nje ndawonye nomuntu wangapha ka Red Nation uyabona even ngisho nawo amaqhawe ethu singajabulela ukwabona hamba ndawonye ngoba ngicabanga ukuthi ibona kuphela abantu abangaqeda lento lena eyenzekayo ukuthi sibabone bendawonye bezwana noma kuthiwa bacela ingoma yodwa noma kuthiwa bamba ndawonye noma kuthiwa kunjani ibona kuphela abantu abangenza ukuthi lolu bhebhethekane lolu oluqhubeka kangaka lunciphe noma luphele ngoba njengamanje hayi sekumawala kakhulu sekuyaphuma ngempela esandleni. So ilokho nje ngane zakwethu mina bengifisa ukuthi na ngidlulise nanokuthi ke okunye ngane zakwethu ngicela ningixolele bafethu uma kukhona lapha
engibeke khona kabi noma kwaze sekushelela ngicela ningixolele ngane zakwethu nanokuthi okunye futhi ebengifuna ukuthi ngikusho ukuthi ukuthi na ngiyazi ukuthi na mina bafethu ngoba ngikhuluma ngicela ukuveza ukuthi ngiyi-Blue Nation kodwa kungukuthi lento lena eyenzekayo angiyithandi bafethu ayimnandi mina ngifisa ukuthi na siqhoshelane ngengoma kube mnandi hayi sisabane sisodwa bafethu sengizosaba omunye umuntu omnyama nami ngibe ngimnyama kumele ngabe thina sibumbene kube ukuthi na sithinta izitha ezisukela umuntu kaMaskandi kube ukuthi abantu bakaMaskandi abathintwa amanye ama-genre ngobani sihambe phambili kuma-streams ngayo yonke ukuthi sithuthukise amaqhawe ethu manje thina sawathuthukisa amaqhawe ethu sesidubulana sodwa ngobani okay mina sengikubulalile mina yini mina ngizoyizuza noma yini mina kuzongenza yini ukuthi ngilale ngidlile lokho noma ngiphefumule kahle lokho sengitsholo ukuthi nasi indle emnyama bafethu singayenzi into engenaso isicoco sayo kusasa kunezinto obonayo ukuthi lento lena ayinasidingo ayisizi ngalutho yabo so mina njengesingami ngane zakwethu bengifisa ukuthi engathi ngempela into lena amaqhawe ethu lamadoda lawa alapha naphezulu noma nina ingane zakwethu makuthi nina nixhumene nalawa madoda lawa talente futhi ngiyaxolisa ukungena emlonyeni futhi hey ngicela ukuthi mina futhi ngiyakuzwa nje lokho kuchazayo mntakwethu hayi awuhamba ochaza ngale mfethu uyotshela laba bantu bangale lento sitshela yona la uyabona awuyotshela laba bantu bangale mfethu ngoba manje usuyachaza phela manje uyabona uyasichazela fanele thina understand ama feelings akho no asisebenzi kanjalo la indaba yoku-understand ama-feelings abantu abafuna ukuthi bebe ama-victim bese bebuya bezosichazela la kuma-panel no siyiqedile loo nto leyo sibafuna abantu abangama-victim abazosichazela abantu abazochaza hayi ayochaza le akayochaza le kuma-Blue Nation ayochazela ama-Blue Nation ukuthi yena akayithande lento eyenzakalayo engazotshela thina engathi thina manje singathi bona bangama-victim kwenzeka izinto because of thina cha akayochaza ngale lento ngiyishile izona ukuthi anyone oyi-Red Nation mayevula live unganesi ama-feelings abantu bezokuchazela befuna ukuthi u-understand into ekhulunywa yibona khathelo kuchazelwa bakwethu siyacabana futhi manje ngivele ngabona mina ukuthi uyabona njengoba esechaza enkante lokho ethi okunye ngifuna ukukupenda uzokhonyuluka ekhuluma ukuthi kahle ubhilongaphi yabo ngiyacela sikhova mfethu asibafuna abantu abazokwandisa uhlobo lwenkomo olungafuneki lana siyakha manje sakho wethu umuzi siyabumba la ekumele ukuthi sibumbe khona sipheshe khona sikhathele abantu abafuna ukusichazela ngaso sonke isikhathi fanele si-understande bona ngoba ngidinga ama-Red Nation kuphela uma uyi-Red Nation ngifollow uma ungelona ungangifollow ngiyabonga cause inkinga thina esinayo la inkinga esinayo la sikhomba ngicela nivala ama-mic uRashawo ngicela nivala ama-mic inkinga esinayo 2K ngicela uvele ngekhamera kuze abantu bekubona ukuthi bafollowa abantu yabo so inkinga yebo phunyuka njalo vele ngicabanga ukuthi ngingavela namhlanje ngoba ama-followers ami mancane kumele bethu kunyuka uyabo into engiyishoyo izolo mina ngeke ngawuvula live uSikhova ungenile kuwona bekuclean ngiyacleana Sikhova ngicela ukuthi ufake omoderator bakho always mawuvula live bazocontrol live wakho mfethu kube clean kungabi naphunga ngoba uthi wena uSikhova esimhlophe eqwa esingenaphunga angifuni ke mina ube nephunga angifuni nje ukubuza unuka uyabo ngoba phela thina kahle asinayo inkinga ukuthi nje ngapha thina sinama million angakazi atholwe umuntu sinendondo engakazi itholwe umuntu ingoma yethu ihamba yodwa iqhawe lihambela lodwa lino 7 million kosport thina sinayo inkinga ngapha
abantu abasilethela iy'nkinga bayazazi. Asinayo inkinga thina la kuma-radiation. Ingoma yethu thina i-on, sikwi-spotlight, iqhawe likwi-trademark, akekho la umthandelanga lokhu uzwa khona. So asifuni abantu abazosichazela besitshele befuna sinabukelise iy'nkinga zabo. No, asinesi ama-feelings abantu, siyakha la thina ukuthi yelethi iqhawe, this is what we must do, this is what we must focus on. Ku-Spotify sinikazana ama-guidelines ama-chat, siba specific kwi-digital marketing. Asidlali la sifuna ama-multi-platinum, asidlali. Asifune umuntu ozochaza ukuthi hey kwasha kwacima, hayi lento uzochaza. Hey yasichazi la nakhona, hey yasichazi la, yasichazi la. Mama ufuna ukuchaza hamba kwi-panel yala ubelonga khona, uyochaza khona, unikeze isikhathi uchaze leyo nto unkante la sichazi la, ngoba laba abantu abafike bengene kanje kuma-panel yibo-ke impela abasixovayo. Once wamnika i-attention, wamlalela, wakuchazela, waba interested nawe, phelile ngawo. So anginikeza abanye ithuba bafethu, thina nje ngifuna ukukusho lokhu, ungahlonisi, asinayo inkinga nje thina asinayo. Abantu abanenkinga ukuthi thina sinamamiliyoni amaningi angakaze etholwe umuntu, thina ingoma yethu iyaflowa, thina sine-award engakaze etholwe umuntu. Inkinga yethu leyo ukuthi sinezinto abanye abangenazi, iyona inkinga esinayo leyo, yabo, iyona inkinga. Ngoba phela kufanele kuqine engomeni, phansi indolontshi madonna, aqine ingoma, phansi imkhono yekada, aqine ingoma, sifuna ingoma la sihlanganiswe ingoma la. Angicabanga ukuthi sihlanganiswe iy'nkinga zasemakithi ukuthi mina ngilala ngidleni, uSkhova uhlalaphi ulale edleni. Asihlangene ngey'nkinga zethu, la sihlangene ngengoma, sihlangene ngomthandeni specifically. Kungene lokho la ey'ndlebeni zenu, ya ungene la ey'ndlebeni zenu, la sihlangene ngomthandeni. Ya omunye umculo oqhamukayo oshaya ingoma enkulu, oshaya ingoma emnandi, sizomsupport simeseke, yabo. Kodwa hayi futhi umculi ogxibha iqhawe lethu, hayi umculo ogxibha iqhawe lethu olifaka umuntu ekhaleni bese cabanga ukuthi sizomstreama somdlala. Cha, siyakorobha, sishaya i-spring cleaning manje. Nathi ihlobo liyeza ababhemu uzokhipha futhi u-SK, so lokhu sididiswa abantu kuma-panel besixova, hayi gede. Mfulwane ngomningi, ngifuna ntambama ngikwazi ukuvula ikhamera, ngiyacela ningalenzi lelo bhuthi. Na ama-followers enganyuka nibangaka ama-nation kuphela, uma uzathi ngenye ination wafunda ngami mfana bakithi lapho ebandla lakithi. hayi aphila bafowethu niyaphila. Yebo bhuti niyaphila, bhuti nosisi. Siyaphila bhuti, sinezwa ukuthi kunjani. Siyaphila bafowethu. Pho mhlongo ngisakwazi umfowethu, sesiside isikhathi. Ngisabona ukuthi ngikhona. Sesiside isikhathi nkabami, yizo njalo iy'nkinga zomhlaba. Ngingaba bafowethu singomasinde Bulawo, yazi ngabe yami kade saseyibambile. Bafowethu anganoma ngiyazwakala ne, ngibuye ngathi angizizwa nami ngapha. Bafowethu ebengifisa nje ukusho bafowethu, hayi kubuhlungu madoda, yabona mase songena ko-live imoya yethu ingajabule bafowethu, hayi kubuhlungu ngempela bafowethu. Asikujwayele thina lokho, sazi ukuthi masingenelana sizoyithokozela. Manje mase kufanele sikhulume ngeqhawe lethu bafowethu, sekufanele sisokole, hayi bafowethu, hayi ayibe ncane madoda. Uma kukhona impela lana ongathi kunyatheleke khona bafowethu, hayi ayibe ncane. Sikhova uyazi-ke mfowethu, besithi masingena lana sincweka nezinye iy'nsizwa zangaphesheya engeke ngiyibalule ngamagama ngoba shuthi inkinga yiyo leyo. Uyazi beke ngisho ngithi mina bafowethu ukusaba nginakho, hayi kodwa mase kunjena bafowethu, mase singasadlali, ayi bafowethu ngeke, mase singasadlali asiyeke. Injection ya bhuti, injection ya bhuti wami.
ungaliphathi nje igama langaphesheya, ungaliphathi nje, ungalifaki nawo lifaki. Hayi, mfowethu ayibencane bafowethu. Ebengikufisa nje bafowethu iqhawe lethu nje madoda asiqhubeke sijabulele, sidlela ama-trend ethu ngendlela besiyidlela ngayo, singcolele nje ngendlela yethu sodwa. Yabona mfowethu, uma usuthatha ibhola lakhe egrawundini usuhamba nalo udlala ekhaya, asenzeni nje kanjalo bafowethu, sithathele ibhola lethu siyidlalele lona egcekeni lethu, singasayi emzini yabantu bafowethu. Mina bengucela ngoba ngiyabona ukuthi imisindo isuswe lezo zinto bafowethu. Yabona mase sizongena kube nje, hayi bafowethu akukho mnandi. Sikho bafowethu, engifisa ukubonga bafowethu nabanye, kodwa kakhulukazi mfowami ngiyabonga bafowethu ukuthi nibe nesibindi. Lokho enikwenzile nje bafowethu kumfowethu izolo bafowethu kukhulu. Nokusibonile lana enkundleni zokuxhumana bafowethu kukhulu. Engathi ningakwenza nakwabanye, niqhubeke nje nibambisane bafowethu. Lokho nje ebengifisa ukusho madoda. Nibambisane nje bafowethu, nibe moya munye, ningadikibali bafowethu. Sizinsizwa thina sofela enkaneni madoda, ngintshele ngimfungo baba. Yasho inkabi yakho athi enkaneni lapho esofela khona. Siyofela khona ngempela enkaneni bafowethu. Asibambisane bafowethu. Ebengifisa nje ukusho ukuthi bafowethu enikwenzile ama-Red Nation. Siyabonga bafowethu, izwe lonke libonile. Mawukuthi bafowethu khona lapha engigcobe khona kabi senixolele ingane yasemadoda bafowethu bengaqondile. Amen. Uxolisa njalo kodwa nawe mjovu. Nkabi yami. Ungaxolisi nkabami, angisiyo umuntu okhonza ukuxolisa, kodwa yabona lesi simo somthandazo makholo kufanele uxolise mfowethu, kufanele uxolise ngisho ubone ukuthi wenze kahle, uxolise ngoba bafowethu hayi ngoba mfowethu kunjani? Siyaphila so much. Siyaphila cha ubafowethu, angiqale nje la, ngizoqala nje ngibonge la kuSikhova bahambeli bawosmela ukufihla iqhawe lethu lo isiqiniseko. Siyabonga bafowethu, lokho nikwenzile izolo kuhle kakhulu. Ebese bafowethu ngizokucela ama-Red Nation onke phelele Red Nation, yabo bafowethu, ngizocela even ngisho wakuthiwa kukuphi nakuphi uma njengoba sina kwipanel, uma kukhona umuntu obhala i-comment ebhedayo ebheke eceleni, lokho nje mfowethu ungalo urespond, ungalo uphendula. Ngiyacela kuma-panel ko-host bama-Red Nation aba-host yawo live, ngiyacela ukuthi ungamfaki omunye umuntu ozophuma eceleni kulokho esisuke sikhuluma ngakho noma kulokho esizobe sikhuluma ngakho. Engikucela futhi okunye bafowethu, ngicela ukuthi umthandeni uma uthi uyi-Red Nation ungamqhathanisi namuntu ngoba yiyo lento le ukuthi sihambe siqhathanise umthandeni, abantu befike beqhathanise umthandeni bese siyaresponda nathi. Ngiyacela bafowethu, ukuthula kuyimpendulo engenamsindo bafowethu. Ngicela into ekumele siyenze, sidlaleni ingoma kaMthandeni. UMthandeni izinga lakhe liphezulu kakhulu, ngeke futhi ehle. UMthandeni siyamthanda bafowethu, ngeke ezehle. UMthandeni uzohlezi esematheni ngaso sonke isikhathi, ngeke ezehle. Ngiyacela bafowethu ukuthi ungaqhathanisi uMthandeni nanoma ngubani, ungaqhathanisi uMthandeni. Ngiyacela ngisho ukuthi upostile ivideo kuphi mawukhona umuntu okhulumayo ngento ebhedayo eseceleni, ngicela ukuthi wenze into esimple, ungamphenduli block. Into ekumele uyenze ukuthi umblock uphume kuyo, yabo. Akekho bafowethu, yabona angaze ngambona kwaJehova enqotshiwe uMthandeni bafowethu, kiyo yonke into akayenzayo, kiyo yonke into noma ngabe yini ubeka uNkulunkulu phambili bafowethu. So okaJehova bafowethu angaze ngambona enqotshiwe. So sizwe sikhulu sama-Red Nation, sizwe seqiniso sikaMaskandi. Ngiyacela bafowethu, ngiyacela inhliziyo emhlophe emnene, ngiyacela. Danke bafowethu. Siyabonga. USikhova nihambe kahle Nkabi yami. Sambe kahle bhuti, sambe kahle. Sibonge nje nomshayeli, hayi umshayeli wethu mfethu. Ushayela kahle, safika
sababeka abantu abahlala khona nje i-trip yethu nje ibekahle beyinhle. Ngiyabonga nje kakhulu nje konke Hayi mokuya. danke lapho kodwa umbone ngani umshayeli uthi ushayela kahle ulele Skhofa wena engidida. Hayibo Hayi Mkhonza unochuku Mkhonza yazi qinisile kunjani. Hayi umaqwabe nje kwasitshela ukuthi udrive kanjani ngoba ngibona ukuthi ulalile umaqwabe hayi Skhofa hayi. Akalalanga maqwaba akalalanga. Ile pizza lesuke sayidla engilalisile. Ulatso ipizza. Ipizza. Ubona usuwamaphumulo lalele buhle iphi pizza usuwamaphumulo. Hayibo tamengikhathi. ubedla ipizza elive emotweni elive ehlephule ethi esidelela ku live ethi niyayazi lento le like nihle nje ehlephula lapha. Bengeke ngalalo Skhofa equmba amantshontsho. Amantshontsho asedebhonet. Bese kuxube kakhulu indaba kuSkhofa kufanele kulala ayixube indaba. Hayi yeka. Hayi uyasha lensizwa ula yazi yabona kumele ngibe isilenda nami manje. Usilenda kanjani manje? Kumele ngibe isilenda manje hayi uyohala kasho umuntu lapha. La kulapha umdala mase umbona umuntu awu. Kanti umntwana. Ya manje ube ngangathi yabo ufuna ube ngangathi kanje. Ungaqothi. Ubenze njani yahliwa noma ngiwa manje la. Hawu mokushuta wena nje dadewethu sufficient ukuthi ube khona. Angisuye umntwana ngenkalakatha nje inkuzi malanga yombhemo noSkhofa ungisabile uma ngibona ukuthi awu kanti insizwe engaka. Mina ngakudlulisa nje bafowethu Red Nation. Engakudlulisa mina Red Nation cha bafowethu. Ubumbanelweni luhle. Mina mangathiwa ngiyakhuluma nje futhi awuthi ngisho esiyila panel. Ngani zawethu. Usukela manje usiqiniseke ehamba ngolesine. Saqala lapho sahlala ko live uSkhofa wasinika direction senze kanjani sahlala ko live sahlala ko na until kwaze bafika usuku la. Sidonate sifaka ama-account sitshela abantu sihlelela abantu i-transport kwakuhle sabambisana nami ngingenayo lapho ngihlelela abantu i-transport angazi nokuthi ngizohamba ngani ngasho la ukuthi bafowethu ngiyafisa ukuyobeka ithambo likaMalume inkinga ngazi kwathi kwawulesihlanu emini kwangabo 2 ngabona ngena u700 from uMabhebhe wathi Phunyu wawaseyangibhalela bathi Phunyu imini uMabhebhe ngiyafisa ufike emngcwabeni kaMalume wakho siqiniseko wasebenza wona ke leyo mali ngaze ngafika emngcwabeni njengamanje imali engisele nayo 200 kumele ngihlanganise ukubuyele ngasekhaya Red Nation nje inhliziyo zenu uNkulunkulu ayanibusisa mina nginakho ukuthini kodwa ngisizwa yinina. Hayi bafowethu ngiyabonga lapho ko moderator bafowethu ngiyabonga yabo nje lo moderator lo obhizi aqhubeke ngempela ngiyabonga qhubeka mfowethu. Kuhle kakhulu enikwenzayo ingane zakwethu nakwabanye nikwenza ingagcini ukukhuluma moderator baderela kakhulu laba yazi i-account yami ikhonade zami kuyintshontsha la ngiyamsola umnotho bengingangeneki isidala nje beyithathile ngithi ngingena ngenye user kwavele wangishaya phansi fast moderator Wemkhonza ungayikhuluma Mkhonza bakushaya ngesithende manje beyintshontshe ubuye ushintshe igama ngicela sidedeleni uqinisile lapha noSojila noKhinebe ibhakha nayo lapha so ngicela ukuqala bafowethu ngoba umuntu obhizi qala bafowethu hayi mina futhi ngizodlulisa ukubonga nikwenzile